Ya sanibonani wengane zakwethu sondelani ke nize nganeno. Hayi ke noma izindaba zika inkosi yethu uKing Misuzulu zingasidida ngoba phela cha yena usididile impela sangazi ukuthi kwenzakalani ngalenkathi ebonakala enquthu ehamba nonkosikazi nengoduso yakhe uNdlunkulu Mayeni ngalenkathi kade kune commemoration of the Battle of Isandlwana kwabonakala ngazuthi ke usembuyisile ngoba lokho ubonakale naye nje ekade khipha umyalelo ubayede ethe akaphuce yonke into aphuce ngisho uholetha ngisho aphuce ngisho amaphenti noma yini nje ekade itholile for the fact ukuthi usezoba uNdlunkulu lapho the king yayitshele secretary wayo ukuthi ayibhalele the office of the premier because izinto zonke ziphuma ku office of the premier nangempela kuthiwa Mamyeni wayengazi yena wayehamba ngoba bekulungiselela umshado okade uzoba khona kulivikele edlulile. Singaqinisekisa ukuthi cha umshado awenzakalanga. Yize umndeni waMamyeni waphika impela wathi hayi thina sizwa lento nisho sizwa ngabezindaba le ekhaya thina umshado yaqhubeka niyabona kuyaphithizela ubayeda akaza asho lutho akaza afike la ekhaya ezokhuluma nathi kusho umndeni waka Queen uNomzamo uMamyeni umaka Enzo lo obezoshada isilo onengane zakhe ezu3 sagcina sididekile ke nathi sabona ukuthi hayi kusho ukuthi ubayede ushintshile umqondo ngoba sambone seqhamthushu noMayeni now kuyacaca ukuthi the king weza naye because besikhuluma kakhulu sithi hayibo umisi umshado wasethi akeze na mhlambe they were just pulling a front but singaqinisekisa ke manje ukuthi cha awukho umshado owenzakalile ngeweekend and as it stands uyinkosi ubayede uzithulele instead of nalokho uvele wakhipha umyalezo watshela uMamyeni ukuthi akasathanda ukuthi azohlale la esigudlweni la de behlala kusona wathi ucela ukuthi athathe the king currently reside oPhongolo Palace watshela uMamyeni ukuthi ngicela ke ngithathele imithwalo yakho ke manje ungiphumelela kulesigodlo sami uyohlala lapha ya eLundi mina ngisasidingela ime time zokhumbula ukuthi nalokuqala uNtokozo kaMayisela akahlali kulesigodlo soPhongolo kwathi kuba nenkinga wathutha wahamba wayohlala kwesinye isigodlo lehlala khona yedwa so we can also confirm the fact ukuthi into eyenze ubayede akwatele uMamyeni as the fact ukuthi waxosha umntwana uPrince Simphiwe Zulu lo okade emkhulumela owaka kwabane kwaMinyamansi Royal House wathi mangabe emxosha before emxosha wamtshela ukuthi waxoxela unkosikazi wakhe phela njengonkosikazi wakhe uMamyeni ukuthi yazini mama uPrince akawenzi kahle umsebenzi the bayede bekhala ngokuthi akaphendule kahle intatheli zimtholi sometimes uma ngabe emthumile uthi umenzela izinto zepaperwork ku government kanjani ngathi imiyalezo ayifiki kuthiwa nasefonini uPrince Simphiwe Zulu akatholakali nje noma kanjani yesethi inkosi angeke ngikwazi ukusebenza nomuntu okanjena okusho ukuthi uyamhlula umsebenzi so ngicabanga ukuthi ngimfaka amasonto usho lento ekuthiwa ikhuluma nonkosikazi wakhe endlini utshela uMamyeni ke kuthiwa wavele wathi nje cha uma ngabe ufuna ukuxosha uPrince uSimphiwe Zulu kusho ukuthi nami ke ngizothatha imithwalo yami le ekhaya ngenze njani ngihambe ngoba ngiunderstand ukuthi umxoshelani usengalungiseka kuthiwa ke ubayede wadinwa wathelwa ngamanzi ezwa ukuthi hayibo wena unkosikazi wami nje usungaze ungithreatenishe ngokuthi uzohamba why ngoba nawo ngithi ngifuna ukuxosha lo wakithi bali wakithi akawenzi nje umsebenzi kuthiwa ke iyonto eyaxosha ingxabano ke khona lapho wayesethu uKing Misuzulu cha ngizomxosha kodwa ngeke ngigcine ngokumxosha ngizophinde ngixoshe nawe futhi I think also the rumors of the fact ukuthi uQueen Nomzamo uMamyeni lo maka Enzo is very close with uPrince Simphiwe lo bekhulumela lento uzani kuyacaca ukuthi ba close ngempela because almost everything ayikho into ethi uKing uba lo guys uMisuzulu kodwa naye he's our king impela but it's so difficult it's so difficult lokumbiza ngoba yede kakhulu kwamanje naye akekho serious yabona nje akasabeki angazi why
angazi it's because of the controversy lokhu imlandela nje manje akasabeki kakhulu uzokhohlwa nokuthi ubayede engathi ungathi imisizulu but ngiyaxolisana nabayede wethu uwona bayede so ubayede kuyacaca ukuthi vele i-fight yakhe against uNomzamo has to do with the prince uSimphiwe Zulu bemkhulumela because even the first rumors ayethi lo bawo besties benonkosikazi wakhe. Now the question is when ufika la kwami ngijola nawe usubhest nobhuti wami ngaliphi and two nokuthi kuthiwa bahamba bona behind the scenes bayoshintsha umshado wenkosi bawenza umshado owafuna ubona behlangene bobabili. The other rumors with the fact ukuthi uQueen Nomzamo ngathi bayacoshelana la ngasese beno Simphiwe busho njalo. Then manje iking asazi ukuthi kanjani ngoba phela sesikuyasolisa ukuthi ngenzeka yini ngoba phela khona lo wadiqhamukilwa kubo waseSwatini uDlamini ethi bakhule bonke lapha phesha phela we all gonna remember ukuthi akakhulelanga la ubayethu uzikhulelele phesha eyinika so impilo yakhe yonke ihleli ibehlela phesha hence isingesakhe esikhulu and isiZulu manje akusafana siyazama esho lo wangalo ukuthi ayi engathi ubayeda ubuya ngabathandisisi kahle abantu besifazane anyway uzithandela nje ukuthi ayishayile inkawuza yakhe azithandele yabo kusho lwayana phela ngesisazi ke sifuna ukuboshwa siboshwe into singayazi but ke stance umshado awenzakalanga and ukuthulekile so okusho ukuthi inkosi yethu njengamanje back to square one hayinamfazi akekho umkaMayisela basaqeqa inkantolo. Remember futhi ukuthi khathi uMayisela emnyisile lapha ya ethi uyavala umshado yavuna yona ibayede inkantolo yathi umshado ungaqhubeka ayikho Mayisela nje into ephuthuma engamisa umshado so there was nothing that is as a obstacle ebemisa umshado wenkosi ngoba inkantolo yamnikeza imvume yathi qhubeka ushade kahle yatshela uMayisela lo mfazi oqala ukuthi alutho akaqhubeka so inkosi iziyekele yona ukushada ngezathu zayo esingazazi esizizwayo emakhonini ukuthi nasi sathu so uma kaenzwa akasahlale kophongolo to the main palace she is currently in Ulundi Palace. Anisithandazisi singamaZulu please.